Ofundisayo uVabhakshini Maharaj. Asenzele izibalo zethu esebenza ngani ngokudivide. Ukudivide njengoba kade ngichazelile ukuhlukanisa noma ukucaza. Kuzokusiza kakhulu ukuthi ithebuli lakho leli uyalazi. Mhlawumbe sithi ligcina liyaqhubeka ligcina ku-10. Kodwa kuzokusiza kakhulu kuleba lesobe sisenza manje. Uma ulazi mhlawumbe ufinyelela ku-10. Kubaluleke kakhulu ukuthi ithebuli lakho ulazi ngekhanda nangokulazisisa hayi ukuthi ulazela nje ukuthi uthathe isithombe kodwa ulazisise kahle uzwisise kahle nalo ngoba kuyakusiza ukuthi ibalo uzenze ngokukhulu ukusheshsha. Asikhombisane ke manje ukuthi ithebuli lethu leli silazi kangakanani. Nakula ngino 5 noma 25 divided by 5 ngudwebele umdwebo ozojwayela ukubona uma wenza izibalo zokudivide. Yini ekhipha u25 njengoba ngikubhalele lapha impawu i-question mark yombuzo yini ekhipha u25 ku5 u5 ngubhalela wenze kahle ukuthi uqondane kahle nesikhala efanele ngabe ubona sithi nginokunye futhi nayo isibalo sakho 7 lapha ku49 kubaleke ngempela ke manje uyabona ukuthi ithebuli lakho ukuthi ulazi ngoba buka manje usukwazi ukuzishesha uzibuza ukuthi ku7 yini usu7 usukuphindwe kangaki ukuze ukhiphe 49 ubona ukuthi usukuphindwe u7 usuyoxhoma ku7 wakho lapha phezulu kamnandi nje singino 9 futhi no40 no54 uyathatha u9 wakho uyazibuza ukuthi yini kuyithebuli la9 elikhipha u54 u9 usukuphinda phinde kangakanani ukuze ukhiphe u54 uthole ukuthi ke nangempela u6 wakho ufaka lapho phezulu kuhleke siqhubeke asizame esinye isibalo .23 wethu ngikubhalele la ngikufundela khona 9 15 18 senze ithebuli laba manje ela 3 sifuna ubheka ukuthi u3 usukuphindwe kangaki uze ufinyelele ku23 siyabona ke la ukuthi hayi awufinyelele ku23 ufinyelela ku24 okusho ukuthi kunani yini le ngiyibiza ngoR kune remainder kodwa sizothatha lapha ku21 sukuphindwe ka7 u3 uzufike ku21 siqhubeke siye phezulu 23 divided by 3 siba ne remainder yabani ya2 sinyuke athi ngivule esinye isikhala senze esinye isibalo noma esinye isibonelo uyabona ukuthi ukulazi ithebuli lakho kukusiza kakhulu ekwenzeni izibalo zo times kusiza kakhulu futhi ekwenzeni izibalo zo divide ngino 4 ngifake no 30 344
u4 ungabe uphindwe kangaki kuze ufinyelele kule namba engaka? Ungabe usuzibuza ke lokho. Ukuthi usunika ithuba lokubuyela kwithebuli lakho. Uma uya kulona lelo thebuli lakho wena kukhona ukukusizayo okukufinyelelisa kule namba, singathatha le u34 ngoba ngathi yona esondele kwithebuli lethu. Asibheke la ngala eceleni ukuthi singamisa kanjani. U4 times 8 usipha ba? Usipha u32, siyakwazi lokho. U4 times 9 mina siyazi ukuthi manje ke sesizothi xaxa ngo8 sipha bani? Nxase ngo4 sipha u36. Ngakho ke mhlawumbe sisebenzise lokho kwa8. Sifake u8 wethu phezulu kodwa kuba khona ini okushodayo kumele sikwenze futhi. Bese usuka lapha umisa kanjani? Uyawuthatha u32 wakho ubhale ngapha ngezansi. U2 u4 no2 wethu sipha u2, 3 no3 akusele lutho. Sekelela lesikhala sethu. Uyabona ukuthi liyakusiza ngempela ithebuli lakho ukuthi ucabangisise ukuthi lezi zinamba uzithathaphi nanokuthi zizokusiza kanjani. Ngiyathemba ubhala kanye nami noma ucabanga kanye nami. Sehlisa u4 wethu. Asibambe la. U4 times 6 wethu uzosipha u24. Ngakho khona sikubambile ukuthi u6 singawungenisa la ngenhla phezulu. Ngoba siyazi ukuthi kahle u4 no6 times awusidedelela u24 okahle ongadingi remainder base siya minus la u24 uzosipha bani u0. Ngase uma usunawo ke lo 0 wakho khumbula ukuthi ubusebenzise lezi number ezimbili oyisekele kuphela le enye ubukade usuyikhohliwe. Kodwa kusenani ke asiqhubeke senze esinye isibonelo noma singeke siqedele libalo kodwa ukukhombisa ukuthi uziqala kanjani nanokuthi ithebuli ke ngempela likusizaphi. Now 7 no 91. Okay, okusitshelayo ukuthi okay nje bese no 7 no 91, u7 sebenza ngethebuli labani la 7. Uma sisebenza ngalo ithebuli la 7 sehlisa u7 wethu ngezansi minus usipha u2 sipha u1 ngezansi. Engabe siyafinyelela kumphumelo weqiniso. Kubalekile ukuthi sibalo lokusiphinda phindile ukubala ukuthi ngempela uthola impendulo kuyiyona. Simile ngo3 wethu lapha 21 no21 uzosipha u0 vele. Siyazi ukuthi phezulu ke lapha simise u13. U91 divided by 17 u13. Ungathatha kumphumela wakho ubuyele emuva nje bathi ngikukhombisile ukuthi uthola kanjani lokho. Uqala ngaphansi usenze ubone ukuthi uyafinyelela yini wena kumphumela ofana nowami. Ekutheni u91 divided by 7 u13. Uma unento nje kusho ukuthini? Kusho ukuthi u7 no9 uyakhiphela u91. Nxa u7 no13 ukhiphela u91.
asithi unesikhulu ke futhi manje lesi ngiqeda ukubhalela sona lesi. U8 wakho ku udebelela ngivula ikhala. U8 wakho ku 608. Kuhleke. Ngizama ukwehlisela ithebuli lakho ngalula la 8 times 7 no 8 times 8 sibone ukuthi ukuphi singakusebenzisa ukuphi okusondelene kangconywana. Sehlisa u56 wethu. Umele u10 lo ya 0 minus 6 usipho 4 sele lo 5. Sibehlisa u8 wethu la ngezansi. Times 6 sino 76. Osipha bani? Uma sisino 0 wethu